Ya, sanibonani. Kule video sobe senza lona lo mama khona becelile ividiyo. Ngisebenzise u-2 meter kodwa phela alilindwangu ngisebenzise igama lendwangu kuthiwa i-Duchess, kodwa phela ungathenga-ke leyo ndwangu othanda ukuthunga ngayo. Ya, asiqaleni. Ama-measurement engiwasebenzisile, ngithathe ama-hips nga-eda u-1. U-1 ngiwu-edelani ukuthi phela ingangibambi khona izoqokeka, ingangibambi lapha ema-hips-ini. Ngiyabona le ndwangu ngiyigoqile kanye, ngigoqe kanye. Ngithathe ama-hips ngagcwalisela ngo-1, mese ngigcwalisele ngo-1 nga-divide-a ngo-2. Angithi nibonile ngithole u-23. Ngizomaka lowo 23 kuze kuyoshona phansi kwendawo. Ubude bendwangu, ubude bengubo, mina ngithathe ubude bengubo bami ngagcwalisela nga-4. Lowo 4 lowo shuthi ezansi ngizosebenzisa u-2 ngiphethe, nangaphezulu ngizosebenzisa u-2 inches ngiphethe. Ngoba ungibona nje ngizamaka lowo 23 inches. Nawe phela uzosebenzisa le ndawo enkulu emzimbeni wakho ukale ngayo. Mase uzogcwalisela, mase uqedile uku-eda ukumaka lokho, uzobe ususuka umake u-6. Cela umake u-6 phela lo. Ya, uma kuwukuthi usebenzisa amasentimitha, uzokumakela u-15 centimeter, yabo. Uzophuma nawo le ezansi-ke lowo 6 lo. Uphume nawo ezansi u-6. Angithi niyangibona. Mase udweba umugqa. Udwebe umugqa oqondile, ungakali ngamehlo. Ngicela usebenzise i-tape measure ukale ngayo. Mase-ke uzokala phela ukuthi umqheki wakho ungakanani. Mase uyadweba ulayini la uzogcina khona u-2. Uzobe usuyasuka-ke uzobamba ngophini, mase uzothunga phela. Uzothunga, angithi uyabona ngidwebile, ngizosuka nje laphana okugcina khona umqheki wami ngiyophuma nayo. Angithi niyabona sengithungile. Uma uthunga-ke uzo-ayina phela, angithi niyabona. Uzobeka-ke nawe kanje umqheki ube ngaphambili eceleni kanje. Njengoba uyibona nje ingubo ukuthi ikanjani. Lana-ke ingaphakathi la, ingaphakathi sengiyiphendukezekile ingubo. Ngifuna ukudweba phela la ngizothunga khona amadati yami. So ngizomaka ipati lendawo lemuva lemuva legubu. Base-ke ngizomaka. Mase ngiqeda ukumaka lokhu, ngizola amasayidi awu-2 ngizothola ipati yendawo. Base-ke yilapho-ke sengizofaka khona amadati yami. Idati lakho uzoyehla nalo. Uzobona nawe ukuthi ugcinisaphi, othi mhlawumbe ugcinise e-waist-ini. Idati phela liyokusiza ukuthi u-shape ingubo yakho. Angithi ngithe ngisebenzisa ama-hips. So mengizosebenzisa idati ngizozama ukuthi yabo ngithi ukuyiciphisa kancane ingubo amadati. Idati lami-ke leli ngenza awu-2, nangaphambili ungaliyenza elinye lesithathu, kodwa mina ngenza awu-2. Uma ngilithunge nje labo 1 inch ngilithunga. Angithi uyalibona, nawe uzobona, nawe ungaliyenza mhlawumbe libe u-2. Kudiphenda kuwena ukuthi ingakanani indwangu ofuna ukuthi uyithatha lapha khona. Angithi uyabona-ke la ngisibambile le ndwangu le, lo 6 inches engithe ngi-edele yona ngithungile lapha. Mase la sezansi nakho uphine kahle phela lapha. U-ayine lo wamqheku lo, la kunemqheku khona, i-vent leyana uyi-ayine. Mase uyaphina kahle, uqondanise kahle-ke la khona. Mase uqedile izoba kahle lo mqheki. Angithi uyabo,
ngiphinile lapha mase ngayiphumela nje ngapha eceleni ngaphuma ngo-six inches 15 centimeter, uma kuwukuthi usebenzisa amasentimitha. Angithi uyabo, ngithungile phela khona ngizobamba le ndwangu la awuphela khona umqheki, ila kugcina khona umqheki wami laphana. Lana-ke ezansi, angithi uyangibonga ngiphinile, nami ngiyabasebenzisa ophinde, nawe ngicela ubasebenzise. Sengizogoqa nje kabili lo 4 inch wami engithe ngi-edile, ngisebenzisa u-2 inches wakhona. Ngiyaphetha lapha ezansi, ngiphetha ingubo yami, ngiyayiphetha, ngiyayiphina, ngizohamba ngiyothunga phela mase ngiqedile ukuphina la. Angithi uyabo, ugoqe kahle umphetho wakho ulingane Nkosi yami. Uma kuwukuthi ungakali futhi ngamehlo, wathi ungasebenzisa ithephu khona phela umphetho wakho uzoba kahle, uqonde kahle. Ya. Okay, nangaphezulu futhi angithi uyabonga phezulu. Ngizosebenzisa-ke sengisale no-2, ngizoyenza into efana, ngiphethe phela lana mase ngiyathunga ngaphezulu. Hhayi-ke, nakho-ke sengihambile ngiphethile lapha ezansi, angithi uyabo, ngiphethile naphezulu nakho sengiphethile ngaphina. Ngiyathemba niyabona, angithi niyabona la ezansi ukuthi kunjani ezansi. Angika-ayini kodwa phela ngisazo-ayina. Angithi uyawubona ukuthi umphetho u-right kanjani, uhlezi kahle ngezansi, uqondene, awugwegwanga umphetho wethu, uyabo. Uzoba kahle mase uwugqokile. Kufanele uwenze kahle phela nawo umphetho wakho wasezansi khona mase uwugqokile kuzoba kahle. Lana-ke la ngaphezulu la ungasika ilastiki hlambe ewu-4 inches or 3 inches la emaceleni lapha uyifake. Uzothunga phela la amabhande lawo oqedela ingubo yakho. Ezinye azibi nawo amabhande, kuzoba uwena ukuthi mhlawumbe ufuna lawa bhande, faka amabhande. Lawa bhande-ke kodwa phela engubo lawa ama-straps engubo, hhayi kuzoba kuwena. Uwathunge kahle, ungawathungi kabi njengami, uwathunge kahle bengisho lo 4 inch ngaphambi kokuthi uthunge uzothungela lana phela khona izokubamba kahle laphana kwibhasti yakho uma kuwukuthi usuyigqokile ingubo. Kodwa phela mina angizukwenza lokho ngoba vele angizuyigqoka vele ingubo ukuthi nje nibone ukuthi kanjani. Ya, hhayi iyo-ke le ngubo yami isiphelile. Angithi uyabo, laphana nje ngiyathemba niye niy'bone zifake ilastiki uma uthanda, la emasayidini ngaphansi la kuzohlala khona ikhwapha ungafaka ilastiki. Angithi uyabo, sengizoyi-ayina-ke ingubo yami khona izoba yinhle, uyabo. Angithi uyayibona, yiyo-ke le ngubo isiphelile. Kuthiwa yini? Ihiya, ya ihiya leli. Ya lo baba laba abakhoza kaShebe, ya yiyo-ke le ngiyigqokile. Angithi uyabo, angisabe ngisayenza-ke ibhande. Uzoyenza ibhande iyona phela ukuthi uma kuwukuthi ufuna, uyabo, kuvele ifiga banamafiga uzobopha ibhande. Angilithunganga mina ibhande, angithi uyabo, usungalithunga nje nalo lilula. Angithi uyabo, ehleli kahle umqheki lapha ezansi, umqheki lo
Hhayi usungayi-overlock-a lapha mina vele angizuyigqoka ukuthi nje nibone ukuthi ungokanjani. Wena uma kuwukuthi yakho uzoyisebenzisa hhayi ungayilokhuza. Ungayi-overlock-a uma uthanda lapha. Ngoba phela lapha vele useviji inkinga ayikho. Bengisengiyenza nomNazaretha wakho. Ngiqale ngiyenze u-2 khona ngisiya ngephethini obuya bengisiya khona endwangweni. Ngizozama ukuyenza amavidiyo. Ya, ngiyabonga.